Shembo ngcwele yazi lwezulu dala wezulu nomhlaba ivese elodwa umsebenzi owodwa kaBhombela sayisizwile ngiyila ngehamba uBhombela kuthiwa wama eduze kwensimi wayibuka insimi ilinyiwe inombila wasethi abantu abamnina uzwa indombila uthi yakhuluma na bathi baba cha asuswa wathi abantu abami yakhuluma umbila akekho umuntu ozwa izimilo nezinto ngaphandle kwaShembe amen wayengekho ngempela ongeza umbila wathi abantu abami uzumbila uyakhuluma bathi cha wathi lo mbila abantu abami niyawubona mfishane ungakuthwela izikhwebe ezinkulu ngazine ngazinhlanu usho ukuthi kuzisikhathi bantwana benkosi enkulu yasebusheni lapho ingane iyothi no12 years ikhulelwe izala umntwana umbili ukhuluma leyo nto uBhombela washo singakakho kwamuntu abaningi wathi lo mbili uyakhuluma kuyofika isikhathi ingane shumi leminyaka neminyaka emithathu 13 years ikhulelwe izala umntwana mhlawumbe iziphinde kabili izala Nkosi busiseni ukuzwile